emakhaya uma khoyisa umdlalo osele likhuluma naye bakithi kanti ngokusebenza njengenjwayelo ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqongo. Okay, ngithanda ukuthi ke nginamukele ngenkulu intokozo ngenkulu injabulo bakithi namhlanje ukuthi nje ningene phakathi kwaleli khaya nihlale phansi sizoxoxa nje bakithi ke ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukuthi oqalayo ukubona leli page lethu phela naye bese subscribe aphinda lakhe bakithi siyacela nje kakhulu. Ngizocela ke ngiphinde futhi ukuthi nginikhumbuze ukuthi nithele on ama notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha nawe phela izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena njengoba nami ngisuke nginethemba futhi ukuthi uma ngabe kukhona ivideo engiyiqophile bakithi kwakhona isixoxayo so kukhona lowo muntu engisuke ngifisa noma nginethemba lokuthi naye uzothi mayibona le video bese kuba khona ukusizakala naye kuyena. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma ngento okuthola ukuthi umuntu usenesinyama noma sizokhuluma ngezinto ezigcina seyidonsela umuntu isinyama okuthola ukuthi ezinye zezinto izinto vele abantu abaningi noma thina esizaziyo kodwa bese uthola ukuthi sike sizithathe nje kancane kanti ziba nomthelela omubi empilweni zethu kuba khona ukonakala kuba khona ngenxa yalezo zinto ukuthi osecece esinyisikhathi asizinakize sizazi kodwa uthola ukuthi asizinaki asizithathele izinyathelo ukuthi sizame ukuzilungisa bese zisilethele ubumnyama zisilethele isinyama zisilethele inkinga empilweni zethu. Okay, inkulumo ke esizokhuluma ngayo namhlanje ke futhi noma ngithi la soqala khona into ekuthola ukuthi silethi sinyama empilweni yakho into wonke umuntu engicabanga ukuthi uyayazi sizoqala ngokubulala bakithi. Wonke umuntu siyazi ukuthi uma ngabe uke wakhipha umphefumulo noma uma ngabe ubulale umuntu lapho wena kunesinyama noma kunethunzi elimbi elizokulandela noma kunezinto kwesikhathi ezimbi ezizokwenzakalela ngoba manje wena usukhiphe umphefumulo. Ezinye zezinto okuthola ukuthi sezenza ukuthi wena ube nezinkinga uma ngabe uthola ukuthi ukhipha umphefumulo noma ubulela umuntu naye lowo muntu kwesinye isikhathi uma ngabe elethwa emhlabeni usuke nezinto abantu bakubo noma amadlozi akubo esuke befisa ukuthi azozigcina emhlabeni noma kunezinto abafisa ukuthi azozenza nabo abazosizakala kuzona azozenza emhlabeni. Manje wena mangabe usukhipha umphefumulo wakhe ukukhala ngishidlozi lakhe ukhala amathonga kubo ukuthi wena usukhiphe lo mphefumulo bathi bebekhala bese beyokhalela nawe bakhalela amathonga kini bakhalela amadlozi akini ukuthi umntana wena usenze isenzo manje nimbonile wenza isenzo esifana nalesi uthola ukuthi nawe uzogcina ngishidlozi lapho selikuflathela selingasakubheki selikuyekelela ezintweni eziningi ngoba vele izinyembezi zalawa amadlozi bekhalela bona nabo kuye bathinta phela manje futhi kuye baphoqa kwesinye isikhathi bagcine sebekuyekelela nawe sebengasakubheki ngendlela lapho ke wena ogcina kwesinye isikhathi usulandelwa izinto ezimbi. Ngithi yabona ngiyazi omunye uzobuza ukuthi nene asuke seyepho namathongo uma ngabe lo muntu kwesinye isikhathi egwaza umuntu noma edubula umuntu nangempela bese efa noma ethatha umphefumulo wakhe bese efa bese beyakhala. Kufuna sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi inkinga ziyahlukana ezisuke bebhekene nazo abantu abangasekho ngale kuyenzeka bebefisa ukuvika kodwa manje ngeenkinga suke bebhekene nazo ngaleso sikhathi abakwazanga ukuvika yize befisa bese kuba khona ukukhala kubona bekhalela amadlozi akho ukuthi awu usethatha umphefumulo walomuntu thina kunezinto abengakazigcini ebese safisa ukuthi afinyelele kuzona. Angithi yabo mhlambe nabo bebezosizakala kuzona. Ngicabanga ukuthi yazwakala ingakubalekile bakithi ukuthi mangabe kwabulala umuntu ukwazi ukuthi kuyinkinga engakanani futhi ezinye zezinto ekusuke kufunakala ngempela isinyama bakithi siyasuswa isinyama siyagezwa. Okay, ezinye ngiqhubeke ngingene la ngasese ngifuna ukujomba manje. Okay, okunye futhi bengithi ngizokuphakamisa nokuveza enye into ukuthola ukuthi sikulethele isinyama ijele bakithi. Sonke siyazi ukuthi mengabe usejele leyandaba indawo yobumnyama leyandawo nabantu abaningi bayashona futhi lapha
nabantu abaningi futhi abasuke bekhona kusuke kwesinye isikhathi behlekelwa izinyembezi kunabantu abakhalile ukuze bona bangene lapha kuleya ndawo ukuthi mhlambe khona ukona nabo kwesinye isikhathi abasuke bekoniwe kahle kahle indawo abasuke bekuyona kusuke kuyindawo engalungile ngoba ziningi izinto ezingalungile ezenzeka kuleya ndawo manje sekuphoqa ukuthi uma ngabuke wangena ndawo wawusuphuma engazi ukuthi ungabe ugezwe kususa isinyama uma ungene kuleya ndawo ukuze ungezophesheshe uphindele kuyona manje udonswa ilento yokuthi vela abanguze ugeze abanguze uhlanjululwe kade kuleya ndawo kuyaphoqa nje ukuthi engathi ungagezwa engathi ungasusa isinyama uma ngabuke wahamba wayoboshwa okay. Okunye futhi bengifisa ukuthi silandele ngakho indaba yasesibhedlela ngiyazi ukuthi ngiyazi ukuthi abantu abaningi lento yasesibhedlela abayinaki uthola ukuthi umuntu nje uzongena esibhedlela kanye bese emva kwalokho lokhu umlandela ukuthi engathi angalokho engathi angabuyela esibhedlela kube nezinto ezizoqhamuka manje izomisa esibhedlela njalo azalaliswa avela agule njalo alaliswa esezinye zezinto esingazinaki ukuthi uma ngabe uke waya kuleya ndawo nakhona kwesinye isikhathi engathi ungabe uyisuse engathi ungabe ugezele engathi ungabe isuswe leso sinyama ngoba iqiniso singeliphika ukuthi kuleya ndawo kwesinye isikhathi isinyama noma imimoya kumnyama iyakunamathela kuleya ndawo ngoba baningi abantu abadlulayo kuleya ndawo imimoya miningi abantu abangasekho esuka ivunguza kuleya ndawo umbhede olala kuwona baningi uthola ukuthi baningi kwesikhathi abantu asebedlulile beleli kulowo mbhede nezingubo wena ozimbathayo baningi abantu abasuke bengasekho abasuke bezimbathile abanye abantu kwesikhathi siyazi abalanda kulezi yandawo so nje kuningi na uzogcina manje uthi noma kadwili usulandelwa izinto ezingekho right kade kuleya ndawo wena waze walela kuyona mhlawumbe isikhathi eside so kuyaphoqa ukuthi engathi ngakho uthuntuthe yonke into uma ngabe uke waye esibhedlela wazi kwangabe kuthiwa uyalala kuleya ndawo okay. Okunye futhi engizofisa ukuthi sikhumbule ilento yokushonelwa ngicabanga ukuthi sonke siyayazi bakithi uthi uma ngabe kudlula umuntu ekhaya kuyaphoqa ukuthi bakithi kufunakala nigezwe ngoba sonke siyazi ukuthi mangabe kudlula umuntu ekhaya nisuke nisebumnyameni nisuke nisesinyameni bakithi so kuyaphoqa ukuthi ke nigezwe emva mhlawumbe kwesikhathi esithize ngoba phela abantu abafani ukuthi kuzilwa isikhathi esingakanani ekhaya kodwa nje kuyaphoqa ukuthi ekugcineni engathi ngeke nuthola umswani engathi ngake kugezwe ususe isinyama ngoba enye yezinto lezo okuthola ukuthi usuba nenkinga eningi empilweni yakho noma sekukhona izinto eziningi ezingahlangana ungazi ukuthi kube khona izinto ezonakala usikwenze njani kanti kudlula umuntu ekhaya kodwa nangagezwa isinyama njengoba kade nisesinyameni ngokudlula kwakhe emhlabeni okay. Kwesinye isikhathi ke okunye futhi ezinye zezinto esingasho sithi kuyizona ezenza noma zidonse ubumnyama empilweni yakho ukuthakathwa bakithi khona abantu abakwaziyo ukuthi khona umuntu okwaziyo ukuthi akufakele isinyama akulethele amabhadi bakithi uzithola usungena njalo engozini yemoto uxake ukuthi ukwenze njani uzithola usuphuka wena uzithola ukuthi wena uyagwazwa uzithola abantu bafuna ukulimaza nje wena wonke umuntu nje wena engathi akushaya ngathi akulimaza wenzekale wena izinto ezimbi abantu usikhumbule bayakwazi umuntu ukuthi akwenze into efana nalezi ngakho mengabe khona izinto ezenzeka la empilweni yakho usuhlala mokuzinto ongaziqondi sukuma usheshe ulungise nokungazi kuze konakale ngoba umuntu uyakwazi ukuthi enene akuthakathe akufakele izinto ezizokulethela inkinga empilweni yakho. Okunye ke bengifisa ukuthi sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka ube nesinyama kodwa kube isinyama esizolethwa idlozi ngesizathu sokuthi idlozi lakho vele liphenduliwe khona ukugango khona manje selizoza nezinto ezimbi okukulethela amabhadi njengoba sisho kuyangena ekutheni sithi isinyama lezo nokuba izinto ezamabhadi ezizogcina sezokwehlakaleni kanti futhi kwesinye isikhathi uzothola ukuthi kuyidlozi nje uthola ukuthi khona umuntu wahamba ngesikhali ekhaya manje ekhaya ukuhlala ukuthola usibani usegwaziwe usibani
kudujuliwe yini kwesinye isikhathi kunezinto eziba umkhokha kodwa manje ningazivali umuntu odlule ngesikhali naye angagezwa ngendlela bese ebuya nalezinto kubantu abaphilayo ezodala inkinga. Kwesinye isikhathi ke sisole ukuthi kuzodlula umuntu emhlabeni ekhaya athi medlula umuntu emhlabeni sonke inhliziyo sizibhlungu athi bese sithi akacushwe uthola ukuthi omunye uzophathiswa isikhali. Leyo nto kwesinye isikhathi ekhaya igcina isidala izinkinga ngoba manje nisuke nithi akayoqotha laba bantu base baqothile uzokwenza ngoba uzolwa nalesi sikhali beseza nina besezondalela inkinga uzobe sezoqotha ekhaya ke manje ngithi yabona ziningi izinto okuthola ukuthi seziletha ubumnyama mangabe futhi kwesinye isikhathi kuhamba ngokwedlozi kuyenzeka ukuthi idlozi sokakangwe ngako uthola ukuthi manje sezoletha isinyama ekhaya zibe ningi izinto ezizonehlela kanti kwesinye isikhathi nangenxa abantu abasuke bedlulile emhlabeni abadlule ngayo kuyazidala nako izinkinga umuntu usebuya naleyo nto nalokufa ahamba ngakho usebuya futhi usekuletha ekhaya. Kwesinye isikhathi usole sebehamba ngesigulo esisodwa ekhaya umuntu uhamba ngesigulo seyazwela ekhaya ukuthi nje umuntu udlule phetho ukuthi angithi manje uthola leyo nto ayilungiswa ayilashwa leyo nto ukuze ingezoqhubeka phela manje iloke wonke umuntu ophilayo ingene ngayo ubuya nje manje naleso sinyama nalezo zegulo zonke lezo zinto. Ngicabanga ukuthi bakwethu kubuzwakele ilezi zinto bengifisa ukuyicacisa namhlanje okuthola ukuthi bakithi umuntu sekuza ngesinyama bafikithi nalento leyo naku futhi okunye futhi sengikhohlwa ukuphuphunyelwa isisu bakithi. Lento yokuphuphumelwa isisu noma yokusikhipha isisu kufunakala wazi ukuthi into efana naleyo ingozi kangakanani empilweni yakho uma ngabe ke wakhipha isisu noma waphumelwa isisu. Ufuna sikhumbule ukuthi noma ngabe umntwana esibelethweni ubesamncane kangakanani kodwa meke wahlala kusuke sekukhona isidalwa esuke sesibekiwe ukuthi isona lo mntwana esuke sesizombheka akuzukushaya isikhathi sokuthi uyafika emhlabeni siqhubeke simkhulise. Manje usuke senanezinto ezaziwayo ukuthi cha ukuya kwakhe emhlabeni nezinto akufunakala azenze wena bese ulokhuza umphefumulo wakhe. Leyo wena ngokudalela inkinga ngane na ngaso sonke isikhathi kwesinye isikhathi wena uzothi mangabe unezicelo ozicelayo kubantu bakini noma kubantu kwesinye isikhathi abangasekho noma kukhona izinto okufunakala uphiwe zona ukukhala kwale yangane wena kuzokuvalela izinto eziningi ngoba manje uvesana wakhipha umphefumulo wayo nje kwesinye isikhathi wasushiya kanjalo wasungazilandelela ezinye izinto. Ingakho kwesinye isikhathi okuphoqa futhi kwesinye isikhathi uthola umuntu ukuthi ukhona ukumphoqayo ukuthi angathi angaqala ashweleze kuqala ngoba usuke wonile vele ngisho kubantu bakini ngokukhipha kwakho nje umphefumulo kuwena ovela usuhlalile usuke usonile ngathi ungashweleza bese ulungisa izinto ngendlela nomntwana umqamba igama umntwana ugqokiswe enziwe zonke izinto akwazi naye ukuthi afane nezinye ingane nezalukwazi ezihlala nezingane zikwazi na ukumthuma njengana abanye abantwana. Manje wena umntwana mengabe uzomkhipha bese umshiya kanjalo lokho kuzokudalela izinkinga kudalela uma wayo uze kudalele ngushuyise wayo ngelinye ilanga ngoba manje la mntana uzobe ekhalile ukukhala kwakhe edalweni zakho kumele zikwenzele kona ugcina kusengenzeki. Kwesinye isikhathi ke abanye abantu abafani uthola ukuthi mina uyakwenza kodwa impilo iqhubeke kodwa ngokuhamba kwesikhathi nokukhula kwengane la iqhamuka khona ke nabesiza isiza ngola kokukhulu sizodibhiza zonke izinto kanti into yena ayidembeselile wangayena kabathi. Ngicabanga ukuthi kuzwekele lonto kugcina kwena sikulethela isinyama isigcina sikulethela amabhathi. Ngicabanga ukuthi namhlanje ngikhulume kwanele ngizocela ukuthi bese ngima lapho izophinda futhi ibonane ngokuzayo sekuzana.